Inibingelele kuphi na kuphela kufinye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele izizwe nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi kwakhe nguThobsani ngwakamthembu. Namhlanje ke bafowethu ngihambile ngazokhuleka ngiphethe nje insizwa esikhulile ezosikhulisa sakha isizwe. Baba ngicela sibingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV. Sekuze kuhlaleke kahle. Mvelase ngiyabonga leli thuba. Thina esesibakudala insuku zifiphele. Kwesinye isikhathi into eyenzeka eMvelase nisuke niqhele kuthina nishiye ulwazi esingase sinhlezise kulona ukuze nikwazi ukuqhubeka namagugu nomlando ukuze ninganhlanhlathi ezintweni ezakha ubunina isizwe senu bese kuba izigodi zenu. So kuyangijabulisa ke ngiyanamukela la. Sibonge baba, sibonge siyajabula ukuthi usamukele. Ngijabulile baba kakhulu. Asibatshele ekhaya ukuthi ubani ubaba. Sikusiqale singene endabeni. Ngokuqeqeshwa ezingeni lemfundo ngi-human behavior practitioner. Yeah, it's part of a training oyenzayo ukulekelela abantu kuma mainstreams awu-3 family. One kufika kuba marital challenges, which is marital science. Bese kuba i-family constellation la ulekelela ama-members of-family mekhona uyingxabano nokungezwani ukuthi abuyele ngaphakathi kokukhosela kuthando lomndeni bese kuthi ekugcineni kube i-child development. But ke no kwi-child development khona la ngingafiki khona mhlawumbe kuthiwa ingane isidiagnose with ADHD angibe ngisangena mina ngisuke ngibheka kahle school performance including indlela ingane ekhuliswe ngayo ekhaya nezinto ezi-affectayo that can affect school performance. Wayichaza baba, wayichaza iyacaca. Baba sisenyangeni yamagugu la khona esiyibona thina abantu abancane siphume esipoliweni noma siphume ejantshini wasitimela singene ehlathini sitha size baba sizosondela kuwena sikhuleke ngeni sicacisele ukuthi asishone ngapi ngoba siyabona njengoba uchaza nje eqeleni ukuthi siyabaleka thina ngabe siyasondela kunina baba asixoxe le ndaba inyanga amagugu. Into engisabisayo Mvelase inye angiyena umuntu ovamisa ukungena kakhulu kuma social networks okuningi kusuke kusikiwe ngithunyelelwe uthole abantu abasha beqagela ngolwazi olwathungwa lawo uchungechunge belithathela kuma white colonial historians. Ngiqaphelisa simpela lokho uthola njalo mebethi bakhuluma about African things or Africanism, there is a limitation in their knowledge of African culture, its origins, including the origins of African people thina njengesizwe esinsundu. Abongizongenza into eyodwa abantu basasibiza ngabaNguni thina sibona abaNguni sabaNgoni, those that do not sin. Siqhamuka lapha eKemet ngaphansi kwa Ngo tribe, the Ngo, yeah. So kwakuyisizwe sengithi tribe kwakuyisizwe. So ke abaNgoni ngoba abantu bakithi abansundu babezitshela bezicabanga njengabantu abaNgoni ngenxa yokuthi babe nemithetho u42 ababeyilandela lokho kwakuthiwa imithetho yema-art. So umubheka neBhayibheli lithungwe ngaphansi kwemithetho yema-art eminingi. Le mithetho it precedes i-Mosaic period. Angebanga angizange ngihalele unkosikazi ngamakelwane angishobi ngelanga emfuleni ophuza abantu u42. Then the Bible has condensed it into 10. Now umubheka ke njengamanje kube kuhle kumina ukuthi ngithole ukuthi ulusha luyasondela bangawubuka umlando wabo as dating from 1652, which is the arrival of Van Riebeeck, kepha babuyele emuva kwi
pre-Adamic time up to the post-Adamic time, because umlando, amagugu ethu, the Sphinx and the pyramids, the rivers in Africa, and all amanye izichwe, effigies, necraft, it data back to 1652. It even dates back before even Jesus or Elias, Yeshua ben Joseph was born. So umuntu omnyama akaqhamuki manje umdala la ebalazweni lase-Africa. So nomlando wakho-ke is as old as the continent itself. Wayichaza baba yacaca. Ngoba into esibukayo baba, lento emasibuka kuthina manje. Siyabaleka kunina okay siyayicacisa leyo. And uma kunjalo sizibona siduwe ngalendlela yokuthi sixila kakhulu eziphuzweni ezidakanayo okungekho right ngoba sigcina sesikhohlwa ngisho umndeni emasikhohlwa imindeni abantu abadala abasikhulisile sigcina singasazi ukuthi ikuphi kumele sikwenze baba. Yabona khona into engisabisayo impela seyazi iyangithusa lento eshoyo, because kukhona into engiyibiza ngokuthi slave trauma. Ukuhlukumezeka ngokwengqondo nangomphefumulo over a long period of time kuproducer a damned nation and a damned race. So kushuthi i-trauma can alter even your genes. So ingane ezalwe after that generation izokhombisa ukuhlukumezeka kogogo bayo. So uma bungekho ubuholi beqiniso, ubuholi bengqondo, ubuholi bomphefumulo, spiritual leaders, then each generation izosafarisha. But sizokhumbula ukuthi thina sizwe esinsundu kusuke kwakhona angifuna ukubabiza igama abantu abanobuchule abaqhamuke phakathi bahijacka i-African spirituality ngokuthi ba-offerishe ukuqagela ngempilo zethu. Ukubhula ukuqagela. Yeah, ake sibe honest manje. Uma uthi uyobhula kusho ukuthi uyoqagela ngempilo yakho. Kanti qale ngesikhathi umphefumulo nengqondo kusahlangene ku-aligned. Okhokho bethu babesebenzisa imeridian, izinkanyezi, nemoya ohlanzekile ukwazi ukuphakamisa umphefumulo uxhumana nalezimo bese kuba khona izambulo ababekholelwa ukuthi ziqhamuka kumdala. Therefore uma ubheka kahle Mvelase ubudlelwane bakho nomdali buncikeke ebudlelwaneni bakho nawe. You know, so ngithi ke mina uqala ukuhlakanipha ukuzithanda. Uqala ukuhlakanipha ukuba nobudlelwane nawe ngoba uma unobudlelwane nawe unobudlelwane nomdala. So kusho ukuthi wena ngamanye amazwi usuNkulunkulu. Yeah. Yes, uNkulunkulu unobuNkulunkulu. Kepha kuye kufike ubuthakathaka benyama kuwena uthi ukuphuma ebuNkulunkulwini bakho ngokuthi wenze izinto ezinobudedengu ezizoletha isondo lenjeziso. Lokho sithi ke ngesintu karmic cycle. Ukuthi yawo manje umuntu akuhamba uphahlaza amabhodlela eheneke nemgaqweni. Ubhoboza kamathaya abantu abasebenza kanzima khona la kuzohamba kuhambe kudinga lamathaya wakhokhe ngokuthi wena impumelelo ithatha isikhathi ukufika kuwena usakhokha ubuhlungu obaziwelwa umuntu ngesikhathi yoshintsha amathaya amahle ngoba amasha ngoba wena udakiwe wawubulelela emgaqweni. So akekho usathane ekahle ojezisayo sisijezisa thina bese senza excuse ngalendoda ekuthiwa usathane engakholwa ukuthi iyaphila nokho. Wayibeka yacaca babukeli beSelect Africa TV nginobaba uMyeza la sizokhuleka sifuna ukwazi ngoba asazi sidukile asazi baba uMyeza inyanga yamagugu njengoba ngishilo wasekuqaleni inkolo yethu thina abantu abambisholo nenkolo ukukholwela ukuthi uNkulunkulu ukhona ngoba ngicabanga ukuthi baba lezi zinto zamasonto sigcina seyihamba seyiphambanisa ekuthenini sigcine sesingasaqonda ukuthi ikuphi okubalekile esingakuthatha
mhlambe ithola ukuthi isoto seliyangidukisa ekutheni angiphume enkolweni yami engikholelwa kuyona ukuthi kumele ngishise impepho ekhaya ngenza izinto eyayenziwa omkhulu uya nokhokho baba singathini ngaleyo into Wemvelasi, it's a stupid religion that undermines your culture. It's an idiotic religion and a sinister religion that undermines your culture. Yini isiko na? Isiko indlela umdali azembula ngayo kubantu ekufanele bayiphile bayilalele ukuze bakwazi ukulandela ezinyathelweni zempilo enobuqotho nenokusimama. Then bese kuthi kube khona ama customs, imkhuba siyaziqambela nje ngoba sizama ukunderstand impilo nokufika out ukuthi umdala ungubani. Kepha imkhuba uyayazi ihamba iphele, isiko alipheli. Bese kuba khona usiko imkhuba yakamvelase, izinto ezamagugu zakamvelase, not imkhuba, I'm sorry, izinto ezamagugu kamvelase nakwaMyeza. Cishe kungafani, kodwa isiko liyasihlanganisa. Ukukhuliswa kwabantwana isiko, inhlonipho isiko, ukugqoka ngendlela enenhlonipho ngaphakathi isiko, ukuhlatshwa kwezilwane ngoba kukhunjulwa amagugu esintu isiko lelo. Kodwa futhi ube careful khona phakathi lapho uzothola nemkhuba nje esayiqambela yona ngokwethu. So kule nyanga kubalekile ukuthi sizikhumbuzise ukuthi singobani, sidabukaphi nokuthi yini inhloso yethu yokuba semhlabeni. Ngoba uma ubheka, there is a very powerful proverb engiyithanda kabi. If it's not Yoruba, I think it's Akan proverb. Echaza ukuthi there can only be one path or two paths to a man's learning. Either ufunda ngokwesaba noma ufunda ngothanda impilo. Okwanginikeza ukuthi ngicabanga ukuthi kanti umuntu yini into ayizele emhlabeni ukuzofunda. Wena ke kufanele ukhethe ukuthi ufunda ngokwesaba noma ukufunda ngani? Ngothando. Yes. So uma ufunda ngothando ke uzokwenza njani? Uzoba nezambulo zenhlakanipho, ucacelwe, ube nempumelelo, izinto zize kuwena, kungabi wena uhamba ukolobha uhwaya ufuna izinto. Kepha uma ufunda ngokwesaba uzoba nomhobholo, uncishane isandla sigone, bese lento ikuforsa ukuthi ube udinga ithukuthuku ukuze ufike empumelelweni yakho. So ke abantu abaningi abafunda ngothando kubalula ukufika la befuna ukufika khona. Kepha bayaphuza ukufika empumelelweni abantu abafunda ngokwesaba. Babeyazi okhokho bakho lento. Ayibeka baba, wayibeka yacaca. Baba ngila ekuthenini ukuba indoda umekhaya uma umfana ukhula uyakhula kumele ube indoda, kumele ube nama responsibility abhekene nawe ukuthi kumele ukhulise nawe umndeni wakho ozowuthola. Baba yini ukuba indoda ngoba asazi manje sidukile. Ukhona into engikholelwa kuyona. Nobody is born a man. You learn to become one. Uzalwa nama genitals, itotozi nazo zonke zendoda nentshe. Kodwa that does not qualify you in becoming a man. Ingesikhathi uzehlisa, ukhombisa intobeko, ulalela imiyalelo yabadala, la kuqala khona kwakheka ubudoda. Kepha aphelele. Sekufanele ke manje sakhe umphefumulo wobudoda ngaphakathi, masculinity. Yeah, lo ilapho ke sekuhlangana khona ke sekwakhewe indoda. Kungenzeka ukuthi if imasculinity yakho damaged, kuhambe nje indoda nje kuphela ngaphandle kepha demasculinated ngenxa ukuthi iziphiso zokwakha indoda zintekenteka zihlangene. Ubuqhawe, ukwazi ukucabanga njengomuntu wendoda, ukwenza izinto ezikhombisa amandla obudoda, ukunakekela umphakathi wakho, ukuhlonipha abantu abadala, bese kuba ukufunda ukuzenzela. Wayibeka baba, wayibeka yacaca. Inyanga amagogo bafowethu sikhona la sihleli nobaba
uMyeza sizokhula nje ngoba sidukile ingane zakwethu ngilo ngiphindele lento sidukile baba uMyeza nanga mina ngumthembu ngicabanga ukuganwa manje kodwa uthola ukuthi izinto angizazi kahle ukuthi iyiphi indlela noma imigomo kumele ngiyithathe ngiyilandele ngiyamthola umuntu wesifazane siyaphambana size siyabulalana ngoba kuyinto esilwa nayo kulezi insuku abantu babulala abanye abantu ngenxa ukuthi as-understandana baba ngathini ngaleyo nto and yini engasifundisa ngayo nkosikazi wami manje siyaphambana sesiyabulalana yini inkinga yethu konakala ukuthi niqale ukuba nezingane niyingane iqala lapho ukudicileka kaphansi kwemindeni uthola ukuthi umndeni unomama ubaba kasekho ukhula nikhuliswa ngobhande emtshelekwana ukuba wena uzohlala ka-anti wakho kube neyinkinga akuseka malume ube neyinkinga kuselaphana ukhula umhlandla okumisile usuntekenteke ngoba fanele utshelekele lolwazi kuthi uma usumdala usuthi uyaqala uphila impilo yakho bese kuvela izilonda ekhombisa ukuthi wena ubunganamathele entokomalweni nasothandweni lomzali oyedwa obekubuka ngamehlo akuthinte ngesandla watshelekiswana lapha nalapha ngoba kunesimo esixakile emndenini so umndeni mufile nabantu abaphuma kulowo mndeni bayafa uma umndeni ukhuliswe ngolaka ukuhleba ucela naphansi ngezithunzi ukungahloniphani yileyo member naleyo member yomndeni kuzokwenzeka ukuthi iveze lokho kugula imisiphila ngokwayo emphakathini. So mubheka kahle thina we have been shaped by our parents and we are a byproduct of our parents. So yonke imikhuba yethu reflects indlela esikhuliswe ngayo nokuthi abazali nothando abanalo kodwa bashiya nezilonda ezabo ilonda nabo ilonda babeyithole kokhokho babo. So ke njengamanje thina we are manifesting the wounds of a generation. Ikhona ke sibulala sicekelana phansi sesicishe siye ngasebulwaneni so ke ikhathe njengalezi zo September la sikhumbuzisana ngoNembeza ukubaleka komuntu onsundu isona sikhathe kufanele kucizelelwe izimilo ukuzithanda nokuziphatha kahle yabona kwathi abelungu sebanibamba ngento encane hayi into enkulu kwathi mebebona ukuthi niqhamuka ne-black consciousness bavene bayitwista benza abapolitical. I-black consciousness is not politics but ukuthi ake sikhulume iqiniso phela. I-black consciousness defines impilo yomuntu omnyama indlela afuna ukuziphatha ngayo indlela afuna ukuzibusa ngayo nangendlela afuna ukuphilisana nezinye izizwe ngayo. That is black consciousness. So noma usuyifaka kwi-structure usufaka i-memorandum usufaka i-constitution it's no longer black consciousness. Yabo sekuyi-political gamesmanship. Yeah. So mhlambe nakhona ake sibele back with-black consciousness as espoused by the founder of the black nation uImhotep. Ukuthi yena wayeyona yonke udokotela eyivisa akha amaphiramidi enza yonke into ezama ukunikhombisa ukuthi umuntu omnyama angenza noma yini uma ehlale phakamisa ubunkulunkulu bakhe obungaphakathi. So isizwe simnyama kaqhamuka lapho okhokho bakho babekwazi ukwenza amaphiramidi kodwa wena ukuze umkakhe ekhaliswa ukuthi uhluleka ukukhipha iglobe ipeni lokubhala laqanjwa ukhokho wakho umuntu omnyama yeah besebenzisa umhlanga iphepha lakhiwa ngobulongo bendlovu aliqhamuka ngeGerman okhokho bakho njalo ingubo ukotini uqhamuka eKemet ngana iclimate yaseKemet yayenza ukuthi kutshale kukotini kwase kuba nama weavers abathungi kwase kuthi ngokusabalala ke kokhokho bakho base begqoka ikhumba ngoba egroupini nasegrouphini eyifuna amadlelo ahlaza kwakusuke kufe ama weavers
engakayitransferi ulwazi lokuthunga ukotini. Kwezinye indawo wawungatshaleki ukotini ngenxa yeclimate. Kwase kuthi abantu lapho baresorta ekutheni babulale izilwane bagqoke izikhumba zesilwane. Kwamanyala nehlazo ukuthi umuntu omnyama ingoba ifundise ngomlungu. Babegqoka ikhomba zamabheya kwamabhele. Ko Europe ihlala ku ice. So babehlangana naphi nokotini. Yeah. Baze bathatha imbewu eAfrica bayana eAmerica. Botshela khona ukotini ngoba bekwazi ukufunda iclimate. Baba Myeza wayibeka iyacaca uthi Select Africa TV and uya subscribe bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami.